Amaphoyisa aseThekwini asebophe abantu abangabokufika kulelizwe abangaphezu kwamashumi amahlanu abangenazo izincwadi zokuba kulelizwe. Kuphinde kwashaqwa nezimpahla zomgunyathi ezifaka phakathi imithi kanye nogwayi. Kugasele amaphoyisa maphakathi nedolobha eThekwini kulandela ukulunywa indlebe ngezimpahla ezingekho emthethweni kwelinye lamaflat asemgaqweni uVictoria Street. Amaphoyisa athole okungaphezulu kwebebekutsheliwe. Bathole abokufika kuleli abangenawo amaphepha abangaphezu kuka-50, izimpahla ezingombombayi okukhona kuzo ugwayi, amakhondom kanye nemithi ekugunyazwe ukuthi ingasetshenziswa ngaphansi kwesandla sikadokotela. Kwatholakala nemali engadalulwanga. Zonke lezi mpahla kuthiwa zidayiswa ngomshoshaphansi. Iziphathimandla zaKwaZulu-Natal zithi zisezithendeni zalabo abakha le mpahla. This is very painful because here you've got illegal cigarettes, you've got illegal creams, you've got illegal medications. Most of these medications you can only get them through the script, from the doctor's scripts. You even have other medications that you can get from the shelves, from the pharmacies that you can get from the shelves, but they are being sold, manufactured by these people. Bonke laba baboshiwe bazohlolwa ukuthi abanayo yini iCovid-19. In one place, one on top of the other, sleeping, all of them eating, cooking, everything happening in that one place in very unhygienic situation. Conditions are really appalling. Kulindeleke ukuthi bavele enkantolo maduze. Londi Khatebe, SABC News eThekwini.